Nganza kwethu isukile indaba ngoVanessa Chidima lo umbona esithomeni sakho, abanye bathi ungowethu, abanye bathi akusiyena owethu, abaseNigeria bathi cha owenu lapha eMzansi Afrika kodwa uphinde abe ngowethu lapha eNigeria. Abalapha ke-South Africa nabo bathi cha akusiyena owethu, kanti abanye balapha eMzansi Afrika bathi owethu lapha njengoba ke azalelwa kule ndawo yalapha eMzansi Afrika. Ngubingelele ngwamkelele channel yaMasweti Media Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngizele isiqiniseko sokuthi uchofa subscribe maqedwe bale video, ushawa like bese uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje. Nganza kwethu kule video ebona njengamanje umnumzane Julius Malema udefender yena lo Vanessa Chidima abamphikayo ke abalapha eMzansi Afrika bathi ke akangangeneli i-competition ka Miss South Africa ngoba ke bethi akayena walapha eMzansi Afrika. Bathi ke ukuthi uzalelwe lapha akusho ukuthi ke walapha eMzansi Afrika. Nganza kwethu ngikukhumbuze nje ukuthi ke kubazali bakhe ke uVanessa Chidima akekho lapha eMzansi Afrika, unina wase Mozambique bese kuthi uyise yena kubeke ngowase Nigeria. Njengamanje ke uqeda kushada ushadele khona lapha eMzansi Afrika, ushada ke enye insizwa futhi yase Nigeria. Omunye kubuzile ubuza ukuthi ke njengoba eshade nensizwa yase Nigeria naye futhi bethi ke ungowase Nigeria, ingabe ingane yabo uzobe yalapha na eMzansi Afrika njengoba phela beshadele lapha eMzansi Afrika futhi kungenzeka ingane zabo zizalelwe lapha eMzansi Afrika. uMalema uyabuza ke ukuthi ke njengoba uVanessa ezalelwe lapha eSouth Africa futhi ke noma kuthiwa ke akayena walapha eSouth Africa kodwa ungowalapha eAfrica, kwenziwa yini nibeke nemibuzo eminingi kangaka ngaye? Kepha uzothola ukuthi ke khona nje umuntu omhlophe oyilibhunu odlala irugby eningenayo imibuzo ngaye. Ngicela ukuthi ke uyizwele ngawakho ekhuluma ngalolu daba kade ke thula inkulumo yakhe eRhodes University. Today, you look at a fellow African, you listen to the pronunciation of a fellow African, you listen to the name and the surname of a fellow African, and by that you isolate them. You look at them and say, these are not South Africans, these are Nigerians, this can be Miss South Africa, this can be that. Viljoen can be a player of rugby, South Africa, and get celebrated. No one will dare to question, where does this surname of Viljoen come from? Because we've been made to celebrate that which looks down at us.